Ngibula bafo lapho. Awu hey ubafo. Nganokha kangaka ucabangani? Hayi bafo indoda. Sengithola indaba ezibuhlungu nje lana usuku luqala. Awusithini uze nazo. Hayi bafo, eish ngithola ucingo lana emsebenzini. Bathi umsebenzi mfethu ngathi uphelile and nane contract leyana. Bathi eish ivele yathutha nje lapho besisebenzela khona. Manje umsebenzi umuntu umphelele nje bafo. Inkinga. Hayi indaba engekho zinhle phela lezo bafo. Manje ucabanga ukwenzani ngazo? Phela emakhaya amatoho nje ukwazi ukuthi awatholakali. Hey bafo. Angazi. Yabona nje mfethu ikhanda limile. Hayi ngizozama nje lokhu ngihamba ngifaka ama-CV mhlambe ngenhlahla leyo ngizoqasheka. Hayi awuzami mhlambe kukulungela kodwa indoda ayikhali. Ah, bese amadoda iyabika baba. Angishiye nami ngiyobheka inkomo usale udla amathambo engqondo. Hayi nankinga bafo, mhlambe nami ngizonilandela nje khona manje ish. Ngoba le nto leni iwuphazamisile umqondo. Bafo awuthi phela uzongibambisa la sithi ukuyithinta le mpahla le. Hey, Hayi nawe usakwazi uyahluleka. kodwa ukubamba isibaya. Awuthi ngizame nga. Eish. Ayi. Manje awusho Uhlulwa into elula kanjena ukade uhlezi la Awu, emakhaya. mina ngilusa kuphela. Ukulusa nje kuphela into Ukulusa. oyenzayo. Hey, Manje awusho uke wayibona nje intombi la ethatha inhliziyo yakho noma eke yahlakaza umqondo. ah bafo la emakhaya. Eish, awu nje kwamanje hayi lutho mfethu. Imali hawu, yazi uyamkhumbula ulokhuzaneni uAnele. Oh, ngiyambona lo mshana. Hey, hey, leya ngane mfethu sasifunda nayo phela. Ah, imi sakhona. Hayi isakhona la endaweni ngigcina ukuyibona nje ey'nsukwini. Ijwayele ukukha amanzi la ithini yabo lezi. Hayi phela we bafo. Kuzomele phela ngiye ngithi ukukhuluma nawe. Hey phela hayi la ngane hey. Sukasahambe bafo la. Manje usubona ukuthi ngcono kube yona eza la emaceleni. Ah bafo phela sothini bafo yazi yabona ke iyo iyona kanye mhlambe engingakhuluma nayo iyona ya iyona. Ngabo time ntambama, ngabo time ntambama ngicabanga bazobe bekhona wabe bajwayele ukufika ngabo 3 4. Oh, Sesiyoba-check. yoba-check. Yeah. Hayi bafo phela into ewubala leyo bafo ayisabe. Iwe bafo, qagela phela ukuthi uba laba la. Ubala labo manje bafo. Wanele nami la. Eh? Uza la ekhaya. Hayi wena uqhubeka wena. Awu ngiyakutshela ngiyadlala. Hawu bafo. Angithi uyayibona ukuthi unjani. Ngiyadlala. Kodwa naba la epitseni, naba la epitseni. Hawu bafo. Ngiyakutshela. Hawu hawu sinikele nikubone. Hayi mawe alele umbonile lumanqoba ukuthi ubuyile eGoli. Ya, oh ngimbonile lo mfana lo uthi ubuyile cabanga nje wayengishela nje sise primary nje ngisafunda ugrade 7 namanje nje angakamthandi. Mangathi uyabuya nje ongeke uze umqome namanje. Hayi cha nanamanje nje ngize ngimqome lo mfana lo futhi nje asiyekeni le topic leyo khuluma ngayo. Sathi sizakhuluma ngayo vele waqhamuka. Ya sizokwenzani? Akuyadlela. Hawu anene uyaphila. Hey wazo. Ngiyabona. Yazi phela anele bengisacela umzuzu wakho phela lana. Yazi namanje enhliziyweni yami inhlansi yothando lakho into ibingakacici. Njalo ngakubona nje into. Hawu kanti usaze ngalokho futhi. And futhi angeke ngize ngikwazi ukuyeka leyo anele. Ngithanda uyakwazi lokho. Oh mina uthando lwakho-ke anginalo namanje mina ngingakakuthandi. Eyi mina ngihambisane nenkulumo yakho ngibhelela ngami. Awu, thokoza makhosi. Thokoza mfana. Makhosi, ey ngize la ngeyinkinga makhosi. Kunenye nje intombazane. Ey. Ayinginiki ithuba kade lokhu ngizama makhosi ayishona le nale nale. Angisazi manje sekumele ngenze njani. Sengigadle zephuka ngoba ngisho nje. Sengigadle zephuka akulungi. And manje ngayizama nje ukuyichazela ngendlela engizizwa ngayo, ivele iphikise wonke amazwi engiwashoyo. Angazi manje bengizocela nje la kumakhosi ukuthi anginike ukuthi ithambise inhliziyo akwazi ukungithanda. Kanjani-ke mfana? Makhosi njengokuthi nje ngimenze ezwe mina uyabo abe nothando nje uma ngifika nje hawu uthando vele lunyuke njengamagagasi nje angithande nje angikhothe phansi njengoshukela. Oh, yazi nina bafana niyahlupha njalo kwesinye isikhathi ngoba sike sinenzele izinto mase nilaxaze inkundla la. Hayi makhosi. Ngoba leyo muthi lowo umuntu ongcolile nje ongasetshenziswa sidala. Hayi makhosi kahle kahle ngayo ngiyimisele impela. Yabo ngiyimisele ngiyithanda ejuleni kwenhliziyo yami uyabo ngoba ngiyibona iwumfazi wakusasa makhosi. Manje bengizocela makhosi angizami ngikwazi ukuvusa lo muzi wakithi. Iyo, madoda abadala siyabonga. Nakho-ke mfana. Ya, eh. Oh, siyathokoza. Ngiyabonga makhosi. Ya, ya. Ay, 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 ay. Silapho khona njengamanje makwakheka uthando kuwena. Makuthi nje lisa elakusasa kube kuduma mina ekhanda lakho. Ulala, udla, uvuka. Kube yimina nje okusenhlizweni yakho. Ngiyathuma-ke njengamanje ukuthi nosebenza kuyena. Oh na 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 na. Yeah yeah yeah. Angithi mina ngikhethe wena. Hawu wabhizi amaphepha nje kwenze njani? Ngibhalela uManqoba oh. Hawu wena futhi. Eh. Wathi nje wena umthanda. Hayi bo ngiyamthanda mina Manqoba sengizwa ngimthanda manje. Cha unalela uzazi ukuthi ufunani empilweni. Hayi Wathi bo. nje wena umthanda. Hayi bo ngiyamthanda phela manje nami angazi kahle ukuthi kwenzakalani. Manqoba sengiyamthanda manje. Awuzazi kahle kahle ukuthi ufunani empilweni. Uyamthanda futhi Manqoba wathi nje wena umthanda. Ungiceda ukubhala le ncwadi ngizokuhambisela yona ngiyele. Yazi Sandile, ngibona ngathi nje mfethu iy'nto zami ayilungi nje mfethu. Indawo manje bakufosa ubalisa kangaka. Mfethu ngilahlekelwe umsebenzi. Ngiyazama nowanele ukukhuluma naye, ngimtshele indlela engizizwa ngayo. Akayizwa leyo ndaba leyo. Uyishaya indiva nje leyo nto leyo. Angazi mina mfethu. Futhi kahle kahle nje mina izinto ezinhle ziyabalekelana nami. Lutho ungayithatha ngaleyo ndlela. Mhlawumbe nawe usadinga isikhathi sokuthatha ukucabangisisa kahle le ndaba. Kodwa kanjani mfethu? Phela akuyona into yamanje. Sisafunda isikole. Saze saqeda mfethu sibadala sangaka mfethu. Still usasho into eyodwa mfethu. Ukuchaza khona nje ukuthi vele akangidalelwe. Yimi nje nginamaphupho ngumuntu ongenamaphupho ngami. Yabo. Ngiyayizwa indaba yakho. Yazi phela mfethu. Ngigcine ngiya phela naselokhuzaneni nasesangomeni. And se ngiyofuna umuthi laphana mfethu ngoba phela eyi le ngane ngiyayithanda mfethu. Ngiyayithanda mfethu. Uwe futhi bayibuza ugcine esangomeni utheni kanti ke? Akho. Ngiyile mfethu kodwa nje uthe kothi kushona ilanga mfethu lo muntu esengakumina kodwa nje hayi. Yabona ilanga liyashona akwenzeki lutho nje. Awu ukuthi ukubenzela nelanga likashumi phela ngaleyo ndlela. Mhlawumbe uyithela kuye nje. Ngawafanga ngisenathemba mina le nto leyo. Fana nokuthi ngiyimoshele imali yami nje ngaleyo nto leyo ngiyenzile. Oh, Sure, ngeke. Hayibo wena kufanele ngabe usey'nkomeni manje wala. ngibuya khona. Usubuye ey'nkomeni lesikhathi. Sandile kuthiwa kubili. Ba manje lo mfunayo. Enye intombazane. Ngeke ngithi ukushaya inyawo ngiyokulunguza la. Uzaba Sandile senaqonywa madoda anisasho. Awu ake ukuqonywa. Hayibo. Hayibo Sandile washeshe wabuya manje yini sebebalile. Awu lutho bengingake indaba yentombi angiqonyiwe mina ngiyishimele bafo. Eyi iphepha lelize ku nginikezwa intombazane ngapha. Ubale ncwadi le. Awuphoya bhala. Usisi kalokhuzana kodwa angike ngikushiye uthi ukufunda. Phoya bhala ulokhuzana. I admit it. Manqoba, ngizoqala ngokuxolisa indlela engikuphathe ngayo. Nami angazi bekwenzenjani ngami. Manqoba, oqinisweni ngiyakuthanda. I admit it. Manqoba, ngicela ukukunika i-chance ngibone lolu thando othi unalo ngami. I'm falling for you. Oh, I'm falling for you. Yazi yazi seems like ngiyaphupha njalo. Cha nje ukuba nawe empilweni yami ah, kade nje sonke lesikhathi lesi lokhu ngikulandelela nje ungayingeni yami. Cha bengingayingeni ngempela noma ngathi Shuthi vele idlozi lakithi-ke. Wazi ngifuna ukuzama into yokudla ngale yabo. Onjengani? Ah, ngiyabona nje ngijala esitolo kodwa yabo. Njani? Ngiyaphila. Hayi bo Sandile ngifunani la? Hawu. Because Manqoba phela akekho. Cha phela ngizile kuManqoba ngize kuwena. Hayi bo, uzokwenzani kumina? Hawu. Cha phela ngithi uManqoba usaya esitoro and le nto le izowaphathwa mina ngidinga into nje yokuthi Hayi bo, mina angiyizwa-ke lento oyikhulumayo ushoyo kumina. izowaphathwa mina Angi-understand. le nto le. Hayi bo. And uyazi la kuthanda imina umuntu engakuthanda kuqala unaye. Hayi bo, wena ubona kanjani lokho? Mfowethu ngihlala naye kuhlale kuxoxa. And then wagumula manje Sandile wayi. Awukahle. Manje le nto iphansi kwami nawe uba usibonayo ngasibabili. Anele namhlanje. Hayi cha bekumnandi nakimi kuba nawe Sandile. Kwamele ugqoke-ke manje uManqoba usezobuya. Hayibo Sandile. Manqoba mfowethu. Anele. Awuchazi. Kwenzakalani? Awukahle mfowethu. Eh? Sandile mfethu ngiyaphuma mfethu la wena usala wenza lento le. Eh? Sandile mfethu. Sandile mfethu wena Ayenzi leyo nto leyo. Eh? Ayenzi leyo nto. Wena mfethu. Uxoxa le nto leyo, uxoxa le. Kanjani Sandile mfethu ungazongitshela kanjani mfethu nobabili nje la. Ayenzi le nto. Hayi no mfethu. Utshengisanga uba ubra wami wena. Yes. Wena ubra wami ungitshengisile ukuthi awuyena ubra wami wena. Eh? Zonke lesikhathi esingixoxa nawe wena ungenza isilima Sandile. Eh?